Khululeka kulonje phila ubhuti kumele pass down into lo uyachaza amaphupho nawo balena kufanele qikelela ukuthi number isenza ngoba imember noma ngiyela uchannel from 9 to 5 number from Monday to Friday on WhatsApp Speedy Pearson Elibuza pastor uma uphupha-ke ubolile uJamandisi uchaza ukuthini. She dreamed of a rotten tomatoes. Here's all you can say. 1. Ngokujwayelekile uma wenza uphupha utamatisi kuwuphawu lokuma ubolile ngoba lokusho ukuthi kungenzeka uzodumazeka ngenxa yokulahlekelwa yithuba elihle noma-ke ngenxa yokuphunyuka umsebenzi okanye ngenxa yokufikela kumklamo noma-ke ngenxa yokuthi ibhizinisi lokukwenzela inzuzo oyilindele. Jeremiah 24:10 Ngiyakuthuma kuphi inkemba nendlala. 2. Kwesinye isikhathi uma uphupha utamatisi kuwuphawu lokuma ubolile. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi empeleni kumele usukume uthole izindlela zokuvika nokunqanda isichitho esikulandelayo. Kwabanye uma ubolile utamatisi khomba isichitho yabo. Jeremiah 24:8 Kepha njengamakhiwane onakele engenakudliwa ngokuyibawa impela kanjalo kusho kanje Jehova ngiyakwenza uSedekhiya inkosi yakwaJuda nasezikhulwini zakhe nakuyo insali yaseJerusalema abasele kulelizwe nabakhile ezweni laseGibhithe ngiyakubenza babe yingebhe nobubi embusweni yonke yomhlaba babe ihlazo lesaga isifeqo. 3. Kuyenzeka ukuthi uphupha uJamandisi ubuphawu lokuma ubolile olusho ukuthi-ke kungenzeka uqwashiswa ngesifo esingase sehle ngenxa yokuphuphuma kwesisu. Omunye uma kunesisu sizophuphuma yabo. Number 4 kwabanye uma uphupha utamatisi kuwuphawu lokuma ubolile. Lokho kusho ukuthi empeleni kungenzeka isibeletho sakho asisihle singcolile futhi sidinga ukuhlanzwa sikhucululwe ukungcola okuyikona okubangela noma ukuvimba ukukhulelwa uma ungowesifazane. Omunye angaphuphanelwa unesibeletho esingcolile esingukuthi silashwe ukuze lo muntu ekwazi ukukhulelwa ekwazi ukubamba isibeletho sakhe. Siyabonga.